wasuka futhi lokho asamadama namanzi i-Lifestyle Entertainment ikulethela enye indumezulu yomcimbi kasi to kasi Music Festival lena-ke izobe isendwedwe ehloniphani emona e-Song Hall. Kulokhu-ke kuzobe kuvalwa amagethi nge-18 November ku-2023. Ithikithi R100 ebhanka, u-150 egeyithini. Kulelo artist ezobe nentshisekelo lokukhulisa ikhono kubabukeli kumahhala mphakathi wasendwedwe namaphethelo. Wozani ngobuningi benu nizobona amaciko sinadedelana ukubalwa kubo uDJ Rabbit, uTiny K, intombi yesithembu, uNtokozo, uKhanyo, Matthew, uProvider, uXolani, umshaya sigini into ongakazi ibone imininingwane engeziwe. Xhumana nomxhekisi uJiniyela ku-068 158 1870 u-068 158 1870. Impilo yasula umsila ukuyalezela masibona nikhona.